Kunezikhalo la ezithi uKhuzani why edlala u30 minutes abanye abaculi bedlala u10 minutes. Ngizoyibuzela nje mhlawumbe nami ngiyabheda ngazi, but angikholwa mina ukuthi wena emcimbini ungafuna ukuyosebenza ngevumelano kaKhuzani nabahleli bomcimbi. Ngikholwa ukuthi wena emcimbini uyosebenza ngevumelano zakho nabahleli bomcimbi. Mina one kusuka abantu bababonile abantu la bekhuluma la nge-live babesuka koSwaziland, besuka ko-Eastern Cape, besuka koGoli, koPitoli, besuka koCape Town bezobuka mina. Leyo nto leyo into yazo wonke umuntu ukuthi mina ngiyamobilize uma ngabe kuzoba nomcimbi omkhulu. Kusuka abantu kona wonke ama-province. Ngino 2 years ngagcina udlalela abantu kwi-festival. Uma ngabe ufuna ukufana nami, mina umgomo wami uthi angikwazi ukuzodlalela abantu abasuka zonke lezi inkalo sokuphela 2 years ngizobadlalela 15 minutes. 15 minutes, 2 songs. 2 songs, 15 minutes. Besuka kuzona lonke izwi South Africa yonke, ngisho naseSwatini babe khona, besuka eSwatini, ngisho babesuka koZimbabwe sababona abafowethu laba baqhamuke eZimbabwe bazoke seka iBlue Nation. Kumele abantu ngizobadlalela only 15 minutes. So mina esami story seclear, right? I golden hour ngayithola kanje. Ngiapproachwa abaphathi bempucuzeko ukuthi indoda ekade uleader lapha uhlelo lokugcwalisa imabhida. Siyimpucuzeko sifuna ukuhonorisha, sikuhloniphe ngehour lakho. Entweni othema uyenza yaba impumelelo. Sifuna ukukuhlonipha ngehour okuyi golden hour. Kwaku 2019 ngathi mina bafowethu ngiyabonga. Ngikutshela ukuthi kwathi mangabe kufika kulelo hour angizange ngize ngilidlale. Kwangena umculi estage wahlala i-hour lonke. Kukhona abaculi bangadlalanga ngalelo langa. Asikaze kodwa sibone ekukhalwa ngalowo mculi. Uma ngabe ke kune justice la kuMaskandi, asikaze kubone ekukhala ngalowo mculi owayezodlala ezoganga abantu bezosebenza. Besuke zonke ingala abantu bemosha imali zabo beze emsebenzini, kungena umuntu estage uthi intambo wayibhimbisa ngamabomu estage. Uzoganga, uzoxhaphaza. Uright yena kubaculi. Uright. Umuntu wrong ilo ngena estage asebenze. Lo ngena estage ezoganga, ezodlala ezezisho lento wayenza ngamabomu. Wayenza ngamabomu lo nto, wayedlala igame. Namhlanje uright. Ngokwenza njalo abaculi bambone right umuntu ozodlala ama game kusetshenzwa. Bambone right lo muntu abaculi. Umuntu obhedayo lo ngena estage asebenza. Aninalo iqiniso abaculi. Baculi aninalo iqiniso, mina ngizonitshela mina. Mhlambe bayisaba ukunitshela. Aninalo iqiniso. Aninalo iqiniso ninenzondo. Futhi ngisho ngafa manje abanye beni wofuna ithuna lameze belithole belihlahle ngembazo. Bayasho vela abanye ukuthi kaze yofanele siphumule. Abanalo iqiniso. Zinandi induku niyakikiza makushawa mina. Niyakikiza ngithi angiperformanga ngesikhathi engangithe ngizoperforma ngaso ngahlungumezeka. Ukhona noyedwa manimele iqiniso, ukhona noyedwa owakwathi i-wrong lento eyenzakala eKhuzani emabhida. Noma nanijabula nifonelana kumnandi. Nathi bambe ngakha ngithi. Ibambe ngakho. Impucuzeko esiphuma kuyona esangweni kwahlunyezwa abalandeli bami esangweni. Bahlunyezwa kabuhlungu abalandeli. Kune mandate eyakhishiwe, ikhishwa umthetho wama security ukuthi akuvinjwe iBlue Nation. Inhloso lapha kwakukuthi iBlue Nation ivinjwe, ingakwazi ukuthi ibuse njengenjwayelo. Imandate eyakhishiwe. Mabefika bahlunyezwe kuthiwa amavuvuzela awangangeni. Kusuka nini amavuvuzela engangeni emcimbini? Imuphi ngisho ithikithi ngisho kuphi akazi ivuvuzela yaba isikhali. Ivuvuzela plastic. Kuthiwa ungangeni. Qala lapho ukuhlunyezwa kwami. Ubani umculi oseke wakhuluma ngalokho ukuthi wrong lento eyenzakala eKhuzani ivinjwa abalandeli bakhe? Kumnanda ngithi. Nakikiza makushawa mina. Right. Mangifika mina stage. Akwenzakalanga ngendlela esavumelana ngayo. Mina nganqanyela ingoma. Uhambe kuma video ubone ingoma yokugcina iyaphela yini.
yanqanyula ingoma yonke lonto yababhlungu mina kodwa akukho la engakhuluma khona ngoba ibambe ngakho mangabe kuyimina. Mina i-performance yami ngangiyisethile masiperforma thina sikuma rehearsal khona umfana omalapha acuphe iwash sibone ukuthi sirane yonke from eqaleni zicikile sibone ukuthi ilesikhathi esivumelane ngaso yini. Mina kwimpucuzeko ngatshelwa nge-hour ukuthi ngizoperform i-hour ngalinqabi i-hour ngathi ngoba baningi abaculi ngizothatha 25 minutes u5 minutes kube ilokhuzana mhlambe ngikhulume nabantu ngibingelele labantu kodwa ngizothatha only 25 minutes for i-performance. Ngathi ngoba baningi abaculi abafuna uperforma. Baculi into engifuna ukunitshela yona aninalo iqiniso ninenzondo emangazayo. Akho ngisho yedwa mina umculo ngamehla ngenhlamba ngihlezi ngihloniphela nje ngishayela umculo ngihloniphela bonke abaculi mangihlangana nabo ngiyahleka ivezela umhlathi izinya akekho umculo wathi wakwanxaphelwa yimina anginanxa namculi kodwa abaculi banenxa nami engayazi lolu ubumbano engilwakhala aliqala namhlanje. Ngifike emine company nengane zomama wazi washo ngisho baba uNgcobo alala ngokuthula uMapholoba wathi Khuzani alikho akekho umculo ofana nawe emhlabeni nje jikelele ngimdala mangengaka ngimpunga mangengaka akekho umculo ofana nawe. Mina ngifike mina ekhapani ngazomama abaculi behlukunyezwa bekhala nabo bekhala ibhungane ukuthi ayi bafethu asebenziswa kahle emculweni. Ngathi mina konakaliphi awuthola umlando wonke ngathi mina into engizoyenza ngifuna mina la ngisebenza khona ngeke ungijabulise ukuthi mina ngiyogida eThekwini ngiyogida kuphi kuma festival kodwa kukhona umculo engisebenza naye ecompany Maskandi kodwa engabi ingxenye yefestival. Ngathi mina enkampani ngangizomama ngathi ubaba Khuzani ngangifakaza namhlanje ukhona uyaphila uDlubheke ngangifakazela uDSD ngangifakazela. Ngathi mina uma bengena befuna mina izothi mina siyikhombo siphuma sibathathu uma ngabe uqasha uKhuzani akayi Khuzani lo festival engekho omunye umculi akayi uDSD engekho omunye umculi. Leyo nto leyo ngayenza kwaze kwakhona abahleli ababethi wena Khuzani uzodlala ubaba ukhuzwayo ufuna ukuthi uthathe lokhuzana uthi uthathe ulokhuzana uDlubheke. Ngathi mina cha leyo nto leyo umbono esiubophile sobathathu. Ngathi mina ngoba laba abantu babahlela umcimbi angifuni bahlukanise ngifuna ukuthi mabeza kithi masithi ahlukane sisho ukuthi sisho ngani ukuthi ahlukane sithi sisebenza ndawonye. Lathi igama nizokwenza kanjani lo ngathi mina shayina ingoma sihlangane sonke uma sihlangane engomeni sizobatshela siyabola leli ingoma ukuthi ngakhetha ingoma enamandla kwealbum yami Qula Kwethini ngabathatha abafowethu ngabafaka leyo ngoma kuleyo ngoma leyo. Namhlanje abanye abafowethu esasenze nabo lokho bathi leyo ngoma ngangimema ukuthi ngifuna ukukakisa usibani bani kodwa iqiniso lithi leyo ngoma ngangiyenzela ukuthi sikwazi ukuthi sibonakala sisebenza ndawonye. Waphawula uDlubheke wathi uDlubheke bafowethu umbono omuhle nami ngiyacela sishaye le ngoma kwealbum yami sahamba futhi saku album kaDlubheke safike sayishaya futhi ingoma bayithanda lonto abanye abaculi bamanye amakhampani ba approach ubaba uKhuzwayo bathi lento niyenza kanjani ngoba sesinibona niphelele nonke kuma festival. Wathi uKhuzwayo abafana bayihlanganela abantu abafana bona basehlukana kwakhiwa into okuthiwa umpheme kwathiwa siyayithanda le yanto akwakhiwa umpheme abaculi bevele behlangane bonke emphemeni senze le yanto eyenziwa kuyingane zomama. Leyo nto eyagcina iba nobuxoki futhi bama artist umhlangano wompheme la kwakuzokhona umpheme oDSD bagcina la kwakushawa khona impama kwakuumhlangano wompheme loyo ngoba kubukwe into enhle sasiyenza eyayiqhamuke nami ngoba ngithanda ukuthi kube khona ubumbano lokho ngakaze kungisiza ngalutho kuzobe namhlanje.